Bajabule kuchithwa uZimdolla kuSgiyangNgengoma. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuyona le channel ehamba phambili ingeze lami igama engumfeze ngintuthuka Khumalo. Bathi la sibona amagomede uma ukuthi usemusha la ekhaya sizocela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Bafethu amabhinqa athi aphume nobomvu lapha ngokususwa kukaZimdolla ehleleni uSgiyangNgengoma kuKhozi FM ngoba bese bekhathele uyena lokhu kushiwo induna amabhinqa uSizwe Ndlovu. Uthe yena njengoba ekhuluma nabo bonke abaculi nabalandeli baningi abese bekhala ngoZimdolla futhi becasula ukuthi kunabaculi abecheme nabo isidana. Abantu abaningi lapha bebengasawulaleli uSgiyangNgengoma kuKhozi FM becasula uZimdolla. Inkinga yakhe uyabhinqa emsakazweni aphinda adelela abaculi angahambisani nabo, akhombise nokubabukela phansi mina lapha njengoba engiyinduna amabhinqa. Baningi abebengifonela lapha bekhala ngaye ngendlela abasiphatha ngayo lapha emsakazweni. Siyabonga kuKhozi FM ngokususela yena kuSgiyangNgengoma njengoba sesusiwe sisho engazilinye lapha ukuthi libuyile izwe. uBK onguyena osezosakaza isinanqa naye futhi simazi angecheme namculi. Kumanje simlindela ngabomvu uBK ngoba siyazi ukuthi uzosijabulisa singamabhinqa. Sethembisa lapha nokuthi sizobuya ngobuningi bethu silalele ihlelo uSgiyangNgengoma. Baningi nabaculi abathi bebabambe ngophondo uZimdolla ngoba efuna ukudlala abangani bakhe kuphela. Kusho yena lapha usize thinta uZimdolla ucingo lwakhe ebelukhala lungabanji nomlezo othunyelwe wona ngalezi insolo ezivezwa ngamabhinqa akayiphendulanga kwaze kwashaya isikhathi sokuba kushicelele. Le nkulumo isukele entweni eningi njengoba kwake kwaba nezikhalo ngoZimdolla ngokubonakala eqophe video esendlini zomsakazo uKhozi FM encome album kaKhuzani. Wayekwenza lokho ekubeni imbanga kaKhuzani igcome elisha nalo likhiphile ngesikhathi ingamanyezelwanga ingoma ehlukanisa unyaka lapha ngesikhathi kuwina into encane ngenxa yesivimbelo senkantolo esaphuma emva kombango phakathi kuSABC noOwen Ndlovu. Lapha uZimdolla wabhinqa amabhinqa lapha wathi angaze akhalela kangaka ebevote ngehlanu imali encane kanje. Lokho akwehlanga kahle emabhinqeni. Mina ngizofisa ukuzwa ukuthi kuthini ukuphala kwakho malala nokuphuma kwaZimdolla ohlelweni uSgiyangNgengoma. Hambe lapha kwi-comment section ufike udluliso olwakho uvo mayelana nalolu daba. Ngaza kwethu bekumnandi sindawonye, bekumnandi ngithulele udaba. Ngiyathembisa ukuthi sihlangane futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Niphathe kahle, nibe nosuku olumnandi. uNkulunkulu anibusise.